Abameli besishoshovu se-Fall uKhanya Cekeshe baphoqa ukuthi isigcawu sokulalelwa kwesicelo sakhe sebheyili silalelwe ngokusheshsha inkantolo ephakeme eGoli. Lokhu kuza ngemuva kokuzwa ngophiko oluphenya amacala omphakathi NPA ukuthi lolu daba ngeke lilalelwe ngenxa yokuthi isinqumo sangomfumfu sokumnqabela ibheyili azange siqoshwe. Kepha abameli bakhe bathi ngamampunge uqobo lawa. 1999 UCekeshe usekulungele ukukhululwa ngoshwele ngemva kokuncishiselwa isgwebo ngonyaka ngaphansi kohlelo luka mengameli wezwe. Usedonse isgwebo sakhe ejele lase Leeuwkop kusukela ngo-2017 kulandela ukutholwa enecala lokuthungela imoto yamaphoyisa ngomlilo. Manje abameli balesishoshovu se-Fall bafuna inkantolo ephakeme ilalele isicelo saso sebheyili ngokusheshsha njengoba bethi kungenzeka ukukhululwa ngoshwele kuthathe isikhathi. Kepha kule ncwadi yethunyelwe yi-NPA kubameli bakaCekeshe namhlanje lolu phiko luthi lolu daba angeke likwazi ukuqolwa manje ngenxa yokuthi isinqumo sokumenqabela ibheyili azange sibhalwe ezincwadini zasenkantolo. Kepha abameli bathi leli akulona iqiniso kepha bakubona njengemizamo yokubukela phansi amalungelo kaCekeshe futhi. I wrote back to the NPA and I pointed to them where in the bundles, and I even indicated which page numbers contain the judgment and the transcript of the records. The NPA have now written back to me to say that now they changed their story. Now they're not happy with the way in which the documents are organized. And I maintain what I said in my letter to the NPA, that it's a travesty of justice. It's another way to shaft Khanya. The legal system is clearly against him, and I don't know where the fault comes in, if it's from the magistrate's court or if it's with the NPA. Abameli bakaCekeshe bathemba ukuthi bengakwazi ukumkhipha ejele ngaphambi kukaKhisimusi kanti umsebenzi osabahlalele usenzima njengoba befuna ukugcina besule igama lakhe kuma rekhodi obugebengu.